Dlokodloko madoda. Ophaca. Hawu, hawu. Eh, hamba kahle nkabi. Hamba kahle mfana. Hamba kahle. Hawu, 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 inkosi umbutho. Hamba naso isitulo la. Hawu, hawu. Hey, hamba kahle. Sadlala amagame madoda naphuma madoda. Ngashayisa-ke manje. Hawu, mfethu. Mina mfana ngeke ngibhoreke ngikhona. Ashuthi ubumnandi wasenzela. Bukhandeka labo mnandi. Hayi, le nto Ngesandla. enizenze ebusuku, eh, izona into enizenze ebusuku. Uzenzele ubumnandi. Alifana yami kade mina ngicela ugcobe indoda noma bethiwa unayo noma Hayi, busisi. ngiyadlala, ngiyadlala. Eh. Hayibo. Hey, yazi Sishone. khona into engiyikhumbulayo. Kumele ngi-apply, yazi. E-UNISA. Ah, kakwenze nje kumele siye khona siyo-apply kabi. Ah, na apply online. Manje kusasa kuyavalwa futhi kumele ngi-apply. Hayibo, yazi inkinga yami ngishawe idatha. Oh, ijaji. Indoda kade ngiboleka u-1 gig la ekuseni ndoda. Ingakho nami ngiwucoza ngokudlala igame, ngiphinde ngiwucoze ngokuthi ngicela egcekeni yabo. Ngingena ngena entweni ngiyaseva. Wasave. Ngiyithanda ngathi ngaqeda 2 weeks lo 1 gig wami. Hayi nkabi yami, awu, ngiyacela mhlawumbe uma ngenza nkabi yami nje ngizothi le ngeke idle ngisho u-10 megabyte le nto izoshesha khululeka. Hayi ngizoyenza nje ngizoyenza nkabi yami. Apply. Hayi ngiyabonga. Hey, yabo ukuphumuza. Hey. Yazela. Alutho. Akulali. Uphumuza ndoda kunini ngicofuna lapha hey. Impolo zokucabanga yona. Hayi kulungile nkabi. Hawu. Le movie seyikhona. Hayi lele le nyoni angiyistreama le movie. Kade ngiyifuna. Mshaye. Mshaye. Okahle. Dutshulani manje. Hayi ngithi akalo akalokhuze le. Eh nginento engiyenza la yoku-apply. Kuyadutshulwa. Eh Amshaye. eh Kodwa bo. Yebo wena silimi ubuka imuva. Hawu, usafuna le move lapho? Ubuka imuva ku-YouTube. Ubuka imuva Van ubuka ngilele nje ubuka imuva ku-YouTube ngithi nami lokugcina. Hawu, bengibuka i-trailer, bengibuka Uyisilima i-trailer. wena. Yazi uzokumoshela nje usuku uyafika la uzothi Hawu, awukahle. ayilungisa. Sungaze ukhulumele 1 gigabyte, awukahle. Umona. Awukahle mfethu. Hawu, kahleni bo. Hawu, kadatha yini lento? Hawu, sengathi sengathi wafata yami ungigiya ngelinye ilanga. Eh ngeke. Hawu. Yaphela. Manje uzogibela manje. Oh, ugibela amateksi aye ufike kwaMash rank. Hello? Hello? Hawu. Madlokoza. Mfethu ngicela ungifonise phela nkabi yami ngicela. Ngicela nkabi yami ngicela ungifonise. Cabanga mfethu le ngane mfethu isigcina ukushintshile umqondo ithi yeza manje ibuza ukuthi igibela imoto eziya kuphi. Kovele kwaphela i-airtime. Ngiyacela nkabi yami ungifonise. Yo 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 nansi inamba. Mfana nansi inamba ha mfana. Yes yes. Le ngane kahle mfethu ngiyincenga. Ize yavuma. Ha. Hey, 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 hey. Hey. Ize yavuma. Hawu. Hawu Madlokoza. Awukahle. Yazi. Ngcono wena hambise ngapha kumina. Awukahle. Hayi mfethu sosale. Wavala manje. Wena ngifonisa wena mina. Ukhuluma ngani manje Madlokoza? Nala ngingakhali khona qhude kuyasa mfana wami. Uyakhumbula into oyenza kimi wena. Ngithi thala lami lokugcina. Wathi awungcengele awunendaba nami. Kunjani namhlanje usufuna ukufona? Intombi yakho enjani? Lalela kabi yamangene mina. Yona lolubambile. Ngeke futhi fonise mina mfana. Ethi yami khona ke la. 60 rand. Ahlanya.